Isibalo sabantu abanegciwane icorona eGauteng sesifinyelela ezikulungwaneni ezingama-40 osukwini nje olulodwa. Lesifundazwe sithola abantu abahaqwe igciwane abayisigulungwane ezi-3 njengoba kuxwayiswa ngokuthi sizokwenyuka isibalo sabantu abahaqekile kulamasonto ezayo nokwehliselwa kweze esigabeni sesithathu se-lockdown okuvumela ukufudwa kwabantu. Ukusabalala kwegciwane sekungenzeka noma inini manje, kepha lapha eAlexandra abaningi abakuboni konke lokhu. It is such a pity. As you can see this place in Alexandra, my main concern is a lot of people is they don't believe in it. I mean, angekho really ukuthi khona ngempela lelo khuzana le COVID yakhona ngoba ngiyezwa nje angakamboni umuntu ofile mina. No naye angakazi ngembona kuthiwa lo unayo yabo lona. Iningi labantu lapha alikayijwayela indlela entsha yokuphila yamanje. Izifonyo asifakwa enhlobo nosifakile akasifaki ngendlela efanele. No, well, I do have the mask. Well, at the moment, maybe I failed to speak with, I failed to talk with you. I haven't got the mask with me. After take out, talk nice. After put the mask, no talk nice. Njengoba kulindele ukuthi senyuke kakhulu isibalo sabantu abahaqwe i-coronavirus esifundazweni, kufanele kuguqule ngokusheshsha indlela yokuphila ukunqanda ukusabalala kwalolu bhubhane.